Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu season 7, season 8. Wait guys, niyakhumbula umseleku ethi uMacele mayethi kuMangwabe noMayeni ababe hands on kumabhizinisi asekhaya because akukho mnandi ukuthi usebenze kanzima mase amanye amakhosikazi evele nje esehla. Wathi umseleku akaqondile impi uMacele kodwa bona njengoba bebhizi benomakhumalo ngokuthi lamanye amakhosikazi aqashwe kwenye indawo kubukeka sengathi basebenzela bona kanti akalwi nabo. Lapho guys uMayeni wavele wahleka lokhu kokubhuqa ukuthi ngengikwazi ukukhombisa yonke leyo episode kodwa-ke season 1 lo phakathi kwa episode 6 or episode 7 lapho uMacele ekhuluma ngokuthi kufanele nabo bebe hands on uMbadli kanye noMayeni. uMacele ofanayo walandela kwenye season samuzwe sethi ushiyile yena laphayana kodwa umseleku wamdefenda emdefendela ukuthi uyasebenza benomakhumalo. Lowo mseleku-ke lowo uthe ku-season 7 uMacele nje bazomgcina because akasebenzi. Waze washintsha ebusweni wathi-ke akumnandi ukuthi ufukuze amanye amakhosikazi engazi lutho ngezinto zebhizinisi. Bakhuluma koMayeni bathi-ke manje baqashiwe nabo. Wazi wathi uMacele amanye amakhosikazi epholile emsebenzini yabo bona besebenzele bona. Ngalowo mzuzu lowo umseleku wathi i-comment le yaMacele ayiqonde impi kodwa ubala ukuthi njengoba benginalo ulwazi ngamabhizinisi omndeni kodwa kube kukhona amakhosikazi asebenza ngaphakathi kubeka kunjalo. Ngithi-ke lowo mseleku lowo futhi useason 7 wathi akasebenzi uMacele. Mina sengibuka ukuthi hawu uMacele wayekade ebala ukuthi kufanele bebe hands on uMbali yena wabuye washiya kuloyo msebenzi wangasisho isizathu esimdinile. Sezwa nje senempendulo egudlayo. Angisho ukuthi wrong. Mina ngibala ukuthi phela laphayana kuthando nesithembu ugcina ungasazazi izinto eziyiqiniso nezingazona iqiniso indlela abashintsha ngayo. Siyadlula nje ukuthi-ke umseleku lo owami ekufakazeleni ukuthi uMacele uqonda ukuthini uye futhi wathi akasebenzi kodwa uphila impilo i-soft life umseva sengathi kuyiboy lakhe. Hey, mina sengiyibuza ukuthi hawu phela siwenze kanjani ama-corrections kwinkulumo enje noma kukhona la ephambeke khona kuwukuthi-ke uzwakalisa ungaphatheki kahle ngezenzo zakhe kodwa usuthi akasebenzi. Hawu hayi babayini ukukhuluma ngisakhuluma sihlangabeze useason 8.